Isigameko esishiye umndeni wakwaMbhele ushaqekile. Izolo ekseni uvuke ngezindaba ezimbi ezithi ilungu lawo lihlaselwe owesilisa okuthiwa ugasele la abebelele khona nengane yakhe wabagwaza. Sifonelwe umshana wethu wentombazane ekhala escreama ethi malume phuthumani la ngumfundisi uyasiqeda ngommese la endlini sinomama. Lona owesifazane usesimweni esibucayi esibhedlela. Masifika lana ke sifike samfica usiselele lapha phansi echibini legazi. So emdabule nje umzimba wonke indawo kanje konke nje elimele ku critical. Ngokusho komndeni umsolwa ungokudabuka eBurundi kanti ingxabano ibangwe ukuthi umfowabo walona wesifazane nowaziwa ngoPastor Mjosti uzibandakanye neMarch and March. Umntwana lo umesechaza uthi upastor wakwam-accuse embuza ukuthi ubone ivideo yami sikhuluma indaba yama illegal immigrant ukuthi asengidestroy kangakanani kumsebenzi wami womusic bedayisa umsebenzi wami estradini. So leyo nto ngaba vocal kuyona ukuthi I'm not happy ngendlela abenza ngakhona. So ngiyayisupport iMarch and March, ngiyasupport ukuthi abantu ababuyele emakhaya abangenawo amaphepha right. Kubikwa ukuthi umsolwa uzamile ukuzibulala emva kwalesi sigameko. Izolo ke sifikile la epolice station eBluff masifika sifika nje sifice nje kunedrama nje hayiza bese ngazi nothi uyena ke besithi mhlawumbe umuntu ongaphilile ngekhaya. Masingena sithi sifuna ukubona kwathi uyena lo hayizayo uqeda manje siqeda kumthula ade sezama ukuyibulala. Amaphoyisa aqinisekisile ukuthi uboshiwe lona wesilisa. We've arrested a 34-year-old DRC national after he allegedly stabbed a lady and her child at Bluff yesterday morning. He handed himself over to Brighton Beach Police yesterday morning. The mother and the daughter were taken to hospital yesterday. Umndeni ufuna ubulungiswa.